Ezihamba phambili indaba namuhla kushiswe inkantolo yenkosi Emkhambathini ithembisa ukuhola ngobuqotho imeya yaSondini kanti limsuli sokwalo washona eqhethile empangeni. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV ifundelo samukeswa Nqulunga ekubingelele mbukeli. Ibamba bukhosi esizweni sakwaMdluli kwaNyava Emkhambathini maphakathi nelikaMthaniya uNdlunkulu uThapsile Mdluli uthi uzoyibamba noma eshisa ke insimbi ngoba uyena ofanele ukuhlala kuso njengoba ke uNdlunkulu wenkosi yakhothama ngo-1999 inkosi inyanga yesizwe Mdluli. Unyanga yesizwe kungumfowabo omdala kaSikhosiphi kabanga ubukhosi Mdluli umphakathi ke ofuna kubuyisele yena njengenkosi kulandela ukuhoxisa kwakhe kulesi sikhundla kuhulumeni ke wesifundazwe. uNdlunkulu kusho lokhu ngesikhathi exoxa nethimba lezindaba ze-1KZNTV kulandela kokushisa kwenkantolo yenkosi yalesizwe. Usadidekile umndeni wakwaMdluli kulandela ukushiswa kwenkantolo yenkosi. Lo mndeni usematheni ngodaba lombango oqhubekayo wesihlalo sobukhosi njengoba kukhona uhlangothi olufuna kubuyisela esihlalweni uSikhosiphi kabanga ubukhosi Mdluli oholwa isizwe saKanyava esanda kumasha edolobheni laseMgungundlovu. Ithimba labezindaba ze-1KZNTV likhulume nalowo ohlezi esihlalweni sobukhosi inkosi uThapsile Mdluli ogunyazwe ngumnyango wezokubusa ngokubambisana nomdabu kwelikaMthaniya. Ngoba noma seyishila inkantolo izolo angikhumbuli ngibona umuntu wakaMdluli ofikile. Bengingedwa nekhulu nabomthetho ukuthi befika ama-department ahlukene. Kwazokuba ukuthi inkantolo nje ishile nje yaphela inkantolo. Irufu ngale mawuqhama ngale kaNdunu ubaba lo wakhothama uNdunu omncane irufu ibiwile nje phansi bheke phansi. uMdluli uthe eziningi izingqinamba abhekene nazo njengoba umndeni uhlukene phakathi ngodaba lesihlalo sobukhosi kanti uthe yena usekwenze konke okufanelekile ukuhlelela lowo oyongena aphathe njengenkosi. Mangingathi mhlawumbe imbangela ngiyayazi ngabe ngiyaphosisa kona ukhona ungaboni ngasolinye phakathi komndeni since ngihlalile esihlalweni kusukela nje sumndeni ngo-2015 sihlala nomndeni kuxoxa ngesihlalo sobukhosi njengoba umnyeni wami ekade eyinkosi unyanga wesizwe wakhothama bethi enabomndeni ababuswa umfazi. Ngithi mina okubhlungu kakhulu ngiyakhumbula ngo-2015 or 2016 umfowethu ebiza imbizwe ephakamisa umngakho ukuthi in case ekhothama yena umngakho uyohlala abambele umntwana wakhe njengenkosi. Ilapho lengavuleka khona amehlo kuze ngifuna isihlalo sakwami because umnyeni wami wayenaye umntwana uNjabulo emthole ngaphandle ehlanhla bebhuze entombazaneni yaKwaNtuli. Khona manjalo usihlalo womndeni wakwaMdluli yena uthe ukushiswa kwenkantolo ngenzeka ukuba kudalwa ungabukhona kozinze emphakathini. Siphatheka kakhulu nomndeni uma kuzwakala ukuthi kushiswe yona inkantolo singazi ukuthi ishiswe ubani kanti naphambilini futhi yake yasha kwathinteka ioffice likandaba ezitha eunkosi namanje nake saphatheka kabi futhi mase kuphinda sisha ngalendlela ke eshengayo. Ngibheka uzinze olukhona uthi alukho uzinzo alukho kahle ngaphakathi kwesizwe samanyavu. Noma ngeke ngisho ukuthi ikona ukuyimbangela okwenza kushika ukuthi ize ishe kodwa izinga nje ikuzinzo alukho kahle. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uAyanda Dube ngisengangezwe enkanyezini ngaphansi kwaseMkhambathini. Imeya kamasipala waSondini Nyakatho nelikaMthaniya Wilson Ntshangase uthembise ukuthi kuzohola ngobuqotho lo masipala athembeke aphinda asebenze ngokwamsana nokungacwasi noza kwabo ngokungakhethekile ukuthi bavela kuliphi iqembu ukuhambisa ke izidingo kubantu. Umkazi usho kanjena kade kugcotshwa umkhandlu waSondini ohola kweyiqembu leNkatha Freedom Party. Ukugcotshwa ngokusemthethweni kumkhandlu waSondini oholwa yiqembu leNkatha Freedom Party kuzokhumbuleka ukuthi kulomasipala ngaphambilini ubuvekele oholwa yilo leli qembu. Amavoto omphakathi iwona akazikhulumele njengoba leli qembu liphinde ladla umhlanganiso labuyiselwa ke ngaphandle kokungabaza ekholeni lomkhandlu waSondini. Umeya Wilson Ntshangase nabanyoza kwabo bagcotshiwe ngokumsemthethweni izolo. Umkazi uzoba ke esehola ihlandla lesibili kwesobumeya ubongeke kakhulu umphakathi waSondini ngokubathemba ukuthi ke bangasaqhubeka bahole umphakathi. Namhlanje usuku olunophamlando lapho khona abavoti bephinde banika iqembu leNkatha yenkululeko elinye ithuba lokulawula indaba zabo nokuqhubeka nomsebenzi wethu wokwethula idingonqangi emawadini awu-24 aSondini. Somlomo wethu abavoti baSolundi bamukele ngoelethu banika wonke amawadi awu-24 iqembu leNkatha yenkululeko
ukuze liphinde lihole eminye iminyaka emihlanu. Ngakho-ke ngedlulisa ukuthokoza okukhulu nokuzithoba kwethu njengamakhansela eqembu lenkatha enkululeko. Umkazi uzibophezele ukuthi uzosebenza ngaphandle kokukhipha inyumbazane amakhansela amanye amaqembu kulomkhandlu uphindeke wagcizelela kube nokubambisana kuzo zonke izinhlaka. I commit to continue to engage self-help and self-reliance in these very difficult economic times when unemployment statistics are at their highest. I shall not discriminate. Let me repeat this one, Doctor. I shall not discriminate. Ngoba ngikholelwa ukuthi sonke njengamakhansela siyadingana ukuze kusizakale abantu bakithi. Ngelula-ke isandla sokubambisana kunina nonke bozakwethu makhansela. Wonke amaqembu akhona akhala umkhandlu. Ihhovisi kaMfundisi bayahlala livulekile. Livulekele wonke umuntu ofisa ukusebenzela umphakathi wasondini. Lo khulumela kamaphoyisa esifundazweni saKwaZulu-Natal uThembeka Mpele uthi ke imphumela yokuhlola kwesidumbu sowesifazane washawa ugesi kuba kwesoka lakhe endaba yakhe empangeni enyakatho kwaZulu-Natal ithi ke washona ngenxa yokushawa ugesi. Lokhu kulandela ukuthi ke isoka lalona wesifazane phambilini likhala ngokuthi ke selinyama nambana emphakathini belisola ngokuthi ke libe nesandla ekushoneni kwesinqanda mathesalo. Singaqinisekisa nje ukuthi kunecala lokubulala lokushona komuntu wesifazane yoko 28. Umuntu wesifazane kuthiwa wayekade egodukile kubo ngalelo langa kumhla 7 wabuya ebuyeza la hlala khona uhlala nomuntu wesilisa lo ahlala naye endaweni ekuthiwa sendaba yakhe. Uthuthe emefika wayiphezela ke ihlobo zakhe ezothusa feza amshiya wasesizihamba nalona ahlala naye futhi uyazazi lezi hlobo. So uthe emefika kuthiwa ke wayekade esethu yogeza ephethe isixubo esethu yogeza okusho ukuthi ke washiblika ukuthi ushiblika kanjani asazi washiblika wasethinta indawo la istofini kanti istofi sashoka vele kuyazi bayazibona endlini ukuthi istofi sashoka uthe mesemuzwa lo bhuti lo wayekhona endlini amuze ekhaya bese thuyazi ukuthi uzombamba kanti nawe uzobe sashokeka wasegijima eyovala imain switch la vala khona ke singazithi kuphi uthi wayesaphila ke lo wesifazane sosikhathi wamthatha wasemphuthumise esibhedlela lapho washonela khona esibhedlela. Udokotela ngasikhathi enziwa i-postmortem on that day washo ukuthi akazange azabulawa ubulawe ugesi. Ngithe mathi ngiyabuza emaphoyiseni kwathiwa labo gesi balapha kule ndawo okusho ukuthi lapha ekhona le bakubiza njengesikhathi samanje ukuthi inyoka labantu abayixhumela khona ugesi. Namanje njengoba ngikhuluma iphoyisa lithe liyahamba lolanda i-postmortem report kodwa liyaqinisekisa ukuthi awukho umkhonyovu osolekayo ukuthi mhlawumbe wabulawa kuthiwa nje washoniswa ukuthi uba nje ugesi. Bukeleka sikithi shelele ezitolo siyabuya nazo indaba ze1KZNTV. Abesifazana ababili basemaqonqa eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya bathi ke sebehlalele uvaleni kulandela ukuthungela ngomlilo izindlu zabo nabasola ukuthi ubuholo bebukade buphethe kule wadinga phambilini ukuthi ke kungenzeka ukuba kunesandla kulokhu. Laba ke besifazane bathe ke isimo sashintsha ngemuva kokuqhakambisa ukuthi ke baseka lowo owakhethwa njengekhansela endaweni. Kubukeke engathi zisaqhubeka izibhelu zokhetho lohulumeni basekhaya njengoba endaweni yasemaqonqo ngaphandle kwaseMgungundlovu kukhona abathi bahlukunyezwa ukuba isishoshovu emkhankasweni wohulumeni basekhaya wokukhethwa kwamakhansela. uDoli Mzobe uthe usola ukuthi isigameko esimehlele sokushisela umuzi wakhe sihlobene nepolitiki ngoba yena akanazo izithe endaweni. Kanti uthe zazikhona izinkulumo zokuthi ngahle kube khona okumehlelayo kuyena kepha wangashaya indiva. Kuthe ngabo 9 ngabe ngezwe ingane yami yathi maki yashe emxhasweni. Into engakhala ngayo i-ID yami nemali. Uba ngangenzela ukuthi mangabe efike eqala athathe lezo zinto. Ngebhadi kakwenzekanga ngoba kwasekushiye yonke into. Masijikela la ngemumva iwindi lalibhodloziwe okukhomba ukuthi umuntu waqala washaya iwindi. Wasephonza lento ayiphonza. Ngoba umlilo wawunamandla kakhulu. Sazama ukulawula kodwa kwasekufana. Kwaphela ngisho manje sasiwasebenzisa nomakhelwane bengisiza.
Kodwa yonke lento ingepolitiki. Mina noZandile Mkhize besiseka kakhulu uthina maphumulo obengenela ubukhansela. Bese singasamseki lo khansela lo omdala ophumayo. Inkinga nje asisalali ke endlini ke sesilala emahlathini ngenxa yokusaba ukuthi mhlambe bazophinde babuye labantu. Isimo asihle neze. Kanti uMzobe uthe walahlekelwa imali yakhe yokudayisa kanye nezimpahla zabantwana ezazi kusegumbini lendlu eyashiswa. Khona manjalo umfowabo wesinye sezishoshovu uZandile Mkhize naye oshiselwe indlu ubike ukuthi usekubhaceni ngoba esabela impilo yakhe wathi babezitshela ukuthi udadewabo ushonele endlini. Udadewethu wabona abantu bezulazula epassage elingekho busy liseceleni kwala ihlala khona ekhaya. Ngoba wayesenazo izinsolo zokuthi hlambe naye kungenzeka kube khona abantu abazogasela kwakhe emva kokuba sekushiswe kumuntu ade sondelene naye abasebenza naye omunye usisi. Wathatha ingane balokhuza wakwazi ukuphutshulwa ngomunye umnyango wendlu wabaleka bezingamboni lawe webona bazogasela kwakhe. Uthe mase seqhelile nje wabaleka nengane walimhosha uthe sengapheshe uyabona into siyavutha ngala. So uma abone ilangabe ewindini uma uzala yena usisi. Mase ekhala kakhulu esimemeza. Siphuma mase siyaphuma nansi endle siyavutha. Sitshela ukuthi hayi shothi bonke bangaphakathi kubhubhile ke idumbu zithathu. Sizama ukuthi sibulala amawindi sifuna ukuthi indlela kwintuba ukuthi sicishe umlilo ngaphakathi ukuthi ungacimeka. Hayi umlilo uthi awucimeki. Kuthe ngesikade sithola ukuthi hayi ukwazela ukuphunyula udadewethu. Kwenzeka kona kube kuthinta ikhansela elidala. Ngoba kade kuyiwa kuma elections vele ubengekho esayidini lalo kuze kufike kuthena axoshwe emsebenzini. So kungenzeka kube ilona elithintekayo wana ube abantu abaphambili kade bephusha ke nje ube abantu abaphambili kade bephusha umshikashe wokukhankasa. So nawo benokusaba benokuyisabela ke. Yikho sithi kungenza lento ukubithinta into zepolitiki ngoba ayikho umuntu abexabene naye. Lowo wabe ikhansela endaweni odume ngelika Roda uziphikile izinsolo zokuthi uyena owashisa lemizi. Angazi ukuthi yini ebanga ukuthi bathi basola mina ngoba angikhumbuli nginengxabano nabo. Ngalo ndlela angisazi isizathu senze why baze basole mina mhlambe imoshisa imizi yabo. Futhi mina lo mathi ngizile bezongisiza kuphi. Ngoba uma mhlambe bengisafuna isikhundla sokuba ikhansela ukushisa bona ngeke kwenza ikhansela likhona njengamanje ukuthi liphume. Manje nginasizathu ngempela sokuthi ne ngishisele imizi le. Ngiyakhumbula mangithola ngathi kusho umuzi oqala wakaMzobe. Ngafona ekseni ngifuna umnyazo womuzi ngiconfirm ukuthi ngabe kunjalo ngempela yini. Wathi yebo kunjalo kodwa akanalwazi ubani owenzile. Ngosuku ngizozalandela mosho umuzi wesibili kaMkhize. Before ngazi ukuthi umuzi ushile. Ngathola i-call kwinamba engingayazi. Athi umuntu sokubamba wena washo igama ke elinhlamba ngeke ngilibize emoyeni. Wasavala ifoni yakhe. Ngaphinde ngase le namba ngiyifonela back. Ngithi ndoda wenze njani? Uqhamuka ungithreatenisha nje. Usho lento oyishoyo. Wathi hayi sokubamba kumele uthuthekini uhambe nempahla zakini nomndeni wakini. Qedwa wavala ifoni yakhe. Ngesikhathi sekuphela isikhathi sabo ngabakhipha baba u5 emsebenzini. Babuyela abanye bona baba u5 bangabuyela. Uma sebe thusa babuyela emsebenzini bamba baya kamasipala. Bothi ngibaxoshile. Umasipala wabuyisela emsebenzini. Ngase ngithi ke ngoba akubona bodwa ade beme emsebenzini bebe u5 ngana labanye abawu3 ade bephumile bababuyisela emsebenzini. Into abasho masipala bathi bekuthiwa kule term noma kule end of contract ePWP angabe khona abantu abamisa babuyiswa bonke. Ngithi mina akekho wakade engitshela lokho ukuthi abantu abangashintshwa. Ikona ke ngabashintsha wangangazi kodwa kwasenishilo ukuthi abantu abangashintshwa ke senibabuyisela abawu2 nalabanye abawu3 ke babuyiseni babe u5 bebonke babuyela ke. Uzondo ophethe wathi wasamkela isinqumo somphakathi sokuthi simkhiphe kanti ubengeke azuze lutho ngokwenzakalisa lezi zishoshovu zombili. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uAyanda Dube ngisemaqonqo ngaphandle kwasemgungundlovu.
Umndeni wakamhlongo endaweni yaseMawodi kuward 59 uthike uhlalele uvalweni njengoba kuyisikhathi sokunetha kwezimvula ngenxa yesimo sendle enganoma yinini osekugadeke wahlala kuyo futhi ke ucela usizo nokuziphathimandla kodwa ke ungasizakali. Ekhuluma ke nethemba lezindaba ongumama wekhaya uLindwe Mhlongo uthi ke uma kunomoya uyaphoqeleka ukuthi ke acelela abazukulu bakhe komakhelwane ukuthi ke bawufihla ikhanda ngenxa yophahla olesekwe ke ngamatshe olusuke lunyakaza. Inzima impilo emndenini wakwamhlongo endaweni yaseMawodi ngaphansi kuka ward 59 njengoba ke indlu ohlala kuyo ingekho sesimene. uLindiwe Mhlongo ongumama wekhaya uthi ke usephelelwe yithemba lempilo engcono njengoba ke usizo lwemxhaso lubadlula ngapha nangapha bengasizakali. Kade afika la angitholi ngisho indle eyodwa la. Nathi solatha screen la ngasenhla sayoklina thu indlu yethu. Sathi suka sabona umama sezongena sasiklinile kusho ukuthi bayadayisa bona umthetho. Hawu sasiklinile sasibona umama nangumama sezofaka impahla zakhe enza yonke into lapha nakule ndle lapha. Kusuka ngiphindele ekhanseleni. Lithi ikhansela hayi. Angikakanekwe yini. Ngithi mina hawu singaklina sibadala nje siklini ingceke lomunye umuntu na. Athe sokuthi asishone neveralem. Thesuka leli siphika ke nje lathi asikaze sibike. Lo mndeni onamalunga ayi12 usabela impilo yawo kwaziseke lendla abahlala kuyo ingawa noma yinini kanti ke nekati leleziko kwaziseke akekho sebenzayo baziphilisa ngemali yempesheni. Umhlongo uthi ke okubhlungu kakhulu njengoba sekuyisikhathi sezimvula izophelela kubo kwaziseke indlu iyanetha. Uma ngiba ukuthi kubhizi kakhulu ayihambani ngicele komakhelwane hambane nokuhlala komakhelwane njalo. Bala kwanamhlanje akusasa babuye beze ekhaya. Nabo sebekhathele phela manje. Kuthi lex sokumoya afana ibala ke ngani. Sokumoya noma imvula. Ngikani khona kulo mbhede wenu uncike kulo mbhede wenu kuze kuse mase kuthiwa gogo nakho wese bekelani izitsha lapho. Faka izitsha nibekele ngisho embhedeni. Ake thokwala ekhaya. Mina ngisafa ukukhuluma lutho nje. Lona ngomunye wemndeni ehleze libhojozi ngenxa yesimo sempilo abaphila ngaphansi kwaso. Okhulumela uMasipala iTheku wakhe Mayisela usike nakubalisela udukhalo okusamele balihambe bayasiqhenya kakhulu ngase bekwenzile ukuzama ke ukuletha isithunzi emndenini eminingi efuze lo wakwamhlongo. Ngakho ke bazokwenza isiqiniseko sokuthi nawo lo uyasizakala. Njengoba uMasipala ngeke sakwazi ukuthi sazi ukuhlupheka kwabo bonke abantu bakithi kodwa siye sincike kakhulu noma sithembele kakhulu kumakhansela ethu nalabo abasebenzela imphakathi kodwa ke umsebenzi wethu wokwakha izindlu uyaqhubeka sibeka kakhulu ke nje eqhulwini bona abantu abadala abantu besifazane nabakhubazekile njalo njalo. Futhi ke sesiqhenya kakhulu ngebanga sesilihambile sakha izindlu nakuba bebaningi abantu abadingayo njengoba sazi ukuthi uMasipala wethu uyona metro ekhona kwaZulu Natal. Ngakho ke baningi abantu abafika la bezozama amathuba omsebenzi egcineni badinge ukuthi ke babe nezindlu. Mkhulu umsebenzi sesiwenzile nalolu daba kumsebenzi wethu ke ukuthi ngaso sonke isikhathi sibuyisele isithunzi sabantu bakithi. Sizoqhubeka ke nokwenza lo msebenzi nakulo lolu daba sozama ukuthi ke silisukumele sibone ukuthi ke umuntu omdala angasizakala kanjani. Udaba lihlanganise uTebo Hospice lwethu lwemoyeni uNtomkhona Mvubu eThekwini. Inkampani abangcwabi ogwini iFalakhe Funeral Services inikele ngesicathulo kubafundi abangama30 esikoleni esisemakhaya kwaNomakhanza Primary School eMthwalume ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. Ubusisiwe Macele Mseleku oyenxusa kule nkampani uthi ke bakwenza lokhu njengomkhankaso okubuyisela emphakathini njengoba ke inkampani yabo selokhu ke yabakhona imiswe umphakathi. Usho lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba ngenkathi kuhanjiswa isicathulo esikoleni. Inkampani yabangcwabi inikele ngezicathulo ezikoleni zamabanga aphansi kwaNomakhanza na Primary School njengokubuyisela kwabo emphakathini. So babe nenkinga yokuthi ezinye izingane azikwazi ukuza esikoleni ngenxa yokuthi ayinazo izicathulo. So base bacela ke kubaphathi bakaFalakhe ukuthi bacela ukuthi
sibaxhase ngezicathulo. So namhlanje silethele abantwana abawu30 izicathulo zesikole. So kuzoba lula for bona manje ukuthi beze nabo esikoleni begqokile izicathulo ngoba abanye izicathulo suke benazo kwangempela bengenazo nje inhlobonhlobo. Abanye suke beya esikoleni befakile amateki, abanye baya esikoleni befakile ophaca kanye namasokisi. Uthola abanye bayakwazi ukuya esikoleni sebehamba nangeenyawo. So ufala ke namhlanje sizoletha leso sithembiso esasithembisa ukuthi uma becela sobenzela leyo nto. So sibaletheleke izicathulo and kumnandi kakhulu kuyajabulisa ukubona izingane sezijabula mazizithola lezicathulo lezi esizinikeziwe esibanikezele zona. Uthisha omkhulu kulesikhungo uthi ukungenela kosomabhizinisi ekunikeleni ngeinsiza ezikoleni kuzolekelela kakhulu ekuthuthukiseni ezemfundo ikakhulukazi einganeni zasemakhaya. Lokho ngijabulisa kakhulu mfowethu ngoba nginenkinga yabafundi othole ukuthi kwesinye isikhathi ngiyangithola ukuthi aba-absent esikoleni. Uma sengilandela ngihamba ngize ngiyofika emakhaya ngithola ukuthi umfundi ubengekho esikoleni ngenxa yokuthi izicathulo akanazo. Lokho kwenza ufa lakhe kuyisiqalo. Ngicabanga ukuthi kusazohamba ibanga elide futhi okuzodala ukuthi i-quality education igcine iprovidekile la kanomakhanzana ngoba ukulova komntwana angeze esikoleni akusiphathi kahle ngoba kahle sithuthukisa izwe mfowethu. Sidinga ukuthi umntwana ngaso sonke isikhathi i-hour iminute ngaso sonke isikhathi ngesimdinga ekhona esikoleni. Umhloli wezemfundo kwisekethe sogwini obehambele lo mcimbi uthi iquality yezemfundo iyathuthukiswa ngokungenelela kosomabhizinisi ezikoleni ukuyolekelela futhi kubuyisela ithemba nakubafundi. Kuyasisiza ke thina njengomnyango ukuthi ngoba nathi somnyango siyazama ngama resources esinawo kodwa izidingo zezikole ziningi futhi izikole esinazo ziningi esizicatorishayo ngama norms and standards. Lokho okusho ukuthi ke uma sibona iprograms efana nale iqhubeka yenzeka nezinye inkampani zifaka amagxalaba ezikoleni intuthuko yezikole izoba nkulu nabantwana bazokwazi ukuthi babe neconfidence. Yabo njena lana izingane beyithola izicathulo uma izingane iza igqoke ophaqa namasokisi ziyayigcona ezinye izingane. So uma ithola izicathulo kanje iyaboosteka iconfidence. Injabulo ibibhalwe emehlweni kubafundi ngalesikhathi bamukela izipho ebebephathelwe khona ufa lakhe. Ngijabulile kakhulu njengothele icathulo ngoba ngeke ngisasaba ukuhamba ngalezi zami esikoleni sengizohamba ngezintsha. Ezindabeni ze-1KZNTV kubuya uSigananda ogwini emthwalume. Bukeleka sikisishelele ezitolo siyabuya nazo indaba ze-1KZNTV. Umsunguli wesikhame silekelela ke amaciko asafufuza Inas Media uSabelo Ngema uthi ke bafuna ukuqhakambiswe kwamaciko kulesi sifundazwe kakhulu lapho kuvela khona amathuba angahle athuthukise amakhono awo. Ungema ke usho kanje ngesikhathi ke lesi sikhwama sibambisene nekhomishana ebhekelele ukufukula amaciko iKZN Film Commission nabesigcawu sokuthakela ngolwazi amaciko asafufusa agxileke emkhakheni eyahlukene eBeth Center eThekwini. Amaciko asafufusa akhele idolobha iTheku athola ithuba elingqa izivele lokuthakela ngolwazi wasebephumelele kulendima ngesithinta ke ezobuciko. Umhlelo walomcimbi uSabelo Ngema uthi ke ngemumva kokubona isomiso esikhona kulendima baboneke kunesidingo sokuthakela labo ke abasafufusa ngolwazi njengoba ziningi ingqinamba ababhekana nazo. Kade ngiyiphathi yokushutha kwemovie ebizwa ngokuthi North Joe's Wedding. Into engiyitholile lapha ukuthi kunama skills ashodayo kwiprovince. And hence that is why ubona before kade hleze kulandwa abantu from outside the province because so we are trying to close the gap yokuthi abantu abafundiswe babe nema skills. So ukuze makufika lama movies kade esho ingqolosi iqhamuka ngawazi iqhamuka phesheya noma iqhamuka eAfrica izoshuthwa la elokuza kwaZulu Natal asibe ingxenye ke ngoba sesinolwazi. Lama workshops kanje ayasiza ukuthi ulwazi sinalo sikwazi ukuthola imisebenzi phela. Abebethamele lo mcimbi batholeke ithuba lokuthakelwa ngolwazi kanye ke nelokuzwakalisa izimbono zabo. Nakuba ke lesi sifundazwe sinekhomishana egxile kufukelena amaciko iKZN Film Commission
sikhuluke isikhalo sokuxhashaza kwamaciko. Kusikhalisa kakhulu nje lapha ukuthi number 1 sibona kungathi amaciko ase-KZN acindezelekile. Sibona amaciko kakhulu ahlomula la kwaZulu Natal kungamaciko asegoli afika la azishintshe ama-address umuntu athi uhlala kwa-V or uhlala kwaMashu ekubeni engasiye nona. Sibona futhi nase-Eastern Cape kunabantu ababodwa abalokhu behlomula. Ama-artist ayabhala asenda ama-script kwa-Film Commission kodwa aya-rejectwa. Asiluboni uhlelo lwenziwa u-Film Commission lokwa-develop. Umbongcolosi owengamele le commissioner uthi-ke kakukho soka lingenasici, kepha-ke lokho kakusho ukuthi bahlezi deqe abenzi lutho ukufukela amaciko njengoba-ke zikhona izinhlelo abandazo. I-resource yethu is limited, but ama-ones that are unlimited. You know, and we always expected, we're okay with it. In fact, we like that because what it's saying is that there is hunger and there is a demand for our service, for our help. So that's the first thing, that resources, you will have people that are saying, I applied, I was not funded, or I applied, I didn't get that. Ezindabeni 1KZNTV, kubi kuntombi khona mvubu ngesethekwini. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 15.47 rand maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.89 rand maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.51 rand maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libo $1,864.38 ounce kuthiwa longahluzwe wona ubo $80.28 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Lwabeka umdlalo weBidvest Fest neSuperSport United uJames Kiyene usebemezele ukuthi usewabeka ethala amakhokho. uKiyene ke umemezele namuhla ukuthi kusethi khumu ebholeni lezinyawo emva kweminyaka ke eli-18 yonke edlala ibhola. Bukeleke nasi isimo sezulu esikalendeleka osukwini lakusasa. Bukeleke ilezi besikuphathele zona usuku namhlanje nina bahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo.